Alright, wasuka lokho bathi 2025 sizomdletsheni ikhwama yabafowethu kunentokazi ke lana siyazi kakhulu ukuthi wow makangena stage unyawo ngithi lishaya nqamuko libhekele siswami sikuplas khona tshela ababukela ukuthi sikuplas khona sanibonani igama uLwandle uNkulu umshini oyishintshayo the first lady of Inkabi Records. Now yazi ukuthi siyashelela one way on this TV channel, so bakwethu ngiyacela ukuthi nisubscribe, otherwise Lola uLwandle uNkulu and niyazi bafethu sizosupporta la emdletsheni since ku2025 kule summer experience. Mfethu nanku unyaka uqalile unyaka esubonile odlule ebune ihibe eziningi kodwa namhlanje sisemdletsheni sivula ngomdletshe yini ke esingakulindela mhlambe esingakubona mhlambe uqhubeka ukwenza nobhuti noma ozokwenza kulonyaka wena Msalofu? Mina kulonyaka ngiyathanda ukuthi ngikhulume ngami specifically. Yes. Mina kulonyaka ngizoqhubeka ngibe umusic omnandi mhlawumbe nganithembisa nje ialbum lama single nyana mbalwa but niyazi ke mina ngithanda ukuyiculela ngothando ngemali nento einspireisha abantu abamnyama. So what you can expect from me is umculo omnandi and guys ngiyithanda kakhulu ningakhohlwa ukuthi ningifollowe igama uLwandle uNkulu. Awusiyabonga kakhulu. Omdala shwela izodi combination ayizodi Nkabi kwazo kamnandi kakhulu. Thank you.